inqaba ngifikile Goli wemnganami ngayibona inqaba ngifikile Goli lapha intombi zimbeqolo mnganami hayi lapha siyabuya zimbeqolo mnganami kwantongazi yaduma Yazi kumanje uhlelo luka-Dr. Dube la ufica khona abalaphi bendabuko besichazela ukuthi bayenza kanjani imlingo khona impela ukuthi ushaya ingubo zakhe zamakhaza kuyabantu ubusika babukele emakhaya. Sakubona mkhulu uDr. Dube unjani sakubingelela baba? Oh sanibonani nonke abalaleli. Yebo ninjani baba? Siyaphila baba. Yebo hayi sikhona nathi baba sikhona siphilile nathi baba. Sicela ukubuza ukuthi mkhulu yini asiphathele yona namhlanje ngoba ngathi khona into ayiphethe thizene esandleni kuyena ngathi khona into ekhona kuyena esandleni. Siyabona uphethe something yini mkhulu osiphathele yona namhlanje ngabe ikona yini lokho esokhuluma ngako namhlanje? Lo ngikuphethe ikona sokhuluma ngako. Yebo mkhulu. Intuma le isikhathi sentuma. Uyintuma le mkhulu. Yebo. Ngizobe ngifike ke ekukhulumeni kwayo ngale ntuma ukuthi ngenze njani ngale ntuma uma ngenza leyo nto engifuna ukuyenza ngayo intuma. Yebo mkhulu. Namhlanje na-ke ngiphethe umuthi wokuvala. Yebo mkhulu. Ukuvala namacala. Yebo. Uphinde lo muthi uvala nezikweletu. Uma unezikweletu mhlawumbe izikweletu zayimoto seziqalile. Yebo mkhulu. Ukwazi ukuyivala ngalo muthi. Yebo. Noma yini futhi ufuna ukuyivala noma ngabe inkulumo ufuna ukuyivala iyavaleka noma ngabe yini ufuna ukuyivala ngalo muthi lo uyakwazi ukuyivala into umongo ayifuthi iqhubeka. Okay mkhulu impandi yokuvala le. Impandi yokuvala. Yebo noma ngabe yini ofuna ukuyivala nje mkhulu njengokuthi mhlambe mkhulu munenkinga mhlambe unesitolo ufuna ukuvala amaselo unamaselo ahleze egqekezela nje wena ngendlela eyodwa ngazo sonke isikhathi. Ufuna ukwavala manje ukuthi hame mkhulu angabe saqhubeka ungayisebenzisa le mpande. Yebo mkhulu. Ufuna ukuthi amasela angangena esitolo sakho noma ekhaya lakho ngale mpande yakwazi ukuvala. Into nje ukuvala noma uyini. Noma ngabe uvala isitha mkhulu. Noma ngabe futhi uvala imoto. Ukuthi imoto yakho ingabanjwa namaphoyisa naye izigebengu asingayitholi. Yebo. Iyona le mpande engikwazi ukuvala ngayo. Yebo mkhulu uma mhlawumbe ulandelwa abantu abanjengomashonisa kanje mkhulu mhlawumbe unenkinga kunomuntu okumele la omashonisa mhlawumbe ulandelwa yizikweletu ohlamba omama bestokfela bayakulandela mhlawumbe unenkinga enjenganalezi into eyinkinga nje mkhulu uthi uyayivala ngale mpande osiphathele yona namhlanje. Into eyinkinga noma ngabe uyiphi iyavaleka ngale mpande le. Into osuku nenkinga nayo azi ukuthi lo nkinga nje izovaleka. Yebo. Lo muthi ke ngwenza kanje. Yebo. Mangichaza nje ngithi hala. Yebo mkhulu. Ngisebenzisa ubuchophe bentibano. Yebo. Ingulube ehlathi mkhulu. Ingulube ehlathi. Yebo. Uyazi ke nale niyazi ukuthi intibalo ithi noma ngajahwa izinja la. Zijaha ithi ngasithela nje ngale mesi yakhohlwa. Kube sikhohliwe mkhulu. Besibhuquza phansi odakeni sikhohlelo intibani. Yebo. Ya, lento ke yenza into efana leyo ke nawe njengoba ufake kanjena lo muthi lo. Awu nawe futhi ukhohlwa kanjalo yilona noma lezo sikweleti usheshe uyikhohlelo lungabusazi ukuthi kwenze njani njengale ntibani njengomsheshe ikhohlwe. Yebo. Uthi ke phela mayithakwa ke ithakwa kanjalo. Ithaka ngento thizini eyenzaka eyinto eyoyenzayo wona muthi thizini loyo mkhulu. Thatha lana ke njenga niyabona nje. Yebo. Njengoba kuyintuma la. Yebo. Ngithatha la ngisike la ngikhiphe lento engaphezulu. Yebo mkhulu. Ngithatha lento ngiyibeke phansi. Yebo. Ngizothi mengiyibeka phansi lento bese usubhalile iphepha ukuthi ubani nobani ngithi abakhohlwe yimina noma ufakazi kuleli cala ngifuna angaphinde aye ecaleni ahlale ekhaya akhohlwe leli cala. Yebo mkhulu. Ngalo muthi ke uthatha ke leli phepha ke osulibhalile igama lalo muntu lokuthi angaphinde aye ecaleni usulishutheka la phakathi. Yebo mkhulu. Bese uyaphinda ke uyavala. Yebo. Bese uthatha iplastiki emnyama ukuze kube emnyama phela la kubona. Okay mkhulu. Uze ngeplastiki emnyama. Yebo. Ke lesigaqana ke manje. Usiyosifaka maphi esidulini. Okay phakathi usigqibe esidulini. Ugqibe esidulini ke lesigaqana futhi uphinde usifake i90 noma i3 mezo 5. Yebo.
ngoba okubalekile phela ukuthi musu kufaka inayinti umuntu upha sibe ugweja yebo zingabe u4 zibe ugweja zingaqondani yini mkhulu kwenzakalani mhlambe izinto ezikanjalo mhlambe mawukuthi mhlambe usuwenza iphutha wena wakunikeza umkhulu into yakho yokucuphe njengentuma kanje wena wabusu edinality zakho za extra into ngeke isasebenza yini ngendlela hayi ngeke isebenze kakhulu kodwa kufanele sibe ugweja mase u3 yebo mkhulu ungabe u1 noma ungabe u5 yebo mkhulu sokulungeleke lapho zingaqondani mkhulu isuka lapho ke iyahlala ke lo muntu ke beqondile nawe efuna isikweletu ngabe khona umuntu ofuna ethi ufuna ukuyodla imoto yakho ngeke ayidle lo moto yakho bangazi abantu bayibulale ngoba bebalekele ikweletu mkhulu umuthi ke uvuka ukuthi ungazi uyibulale ubalekele ikweletu inkinga lo muntu lo akakhohlwe indaba yakho noma ngabe kuthiwa nje mkhulu unayiphi inkinga lo muthi kodwa uyakusiza hayi izikweletu kuphela kodwa into ozoyisuke evalwayo wena uyayivala noma ngabe yini yebo mkhulu ukwazi ukuyivala yebo mkhulu ufuna ukuvala into uzokwazi ukuyivala umuntu ufike sekhohliwe kuwena mkhulu angabe sayiphatha leyo ndaba ayiphathi ngiyekhohlelwa liphelile yebo ilapho uhlukane nezinkinga zokuhlala ngokusaba uhlukane inkinga zokuhlala nokusaba yebo mkhulu amaphoyisa ufunda amaphoyisa mawufuna akhohlwe indaba yakho akhohlwa aphume estation nje ezakwena mkhulu ajike khona kube sekhohliwe njengentibane akezi nalokuza kona akhohlwe station yebo nabantu abazokufuna ukuzokudubula bayakhohlwa wena umuthi nje izitha zama ikhohlwe yimina ziyakhohlwa wena la kule nduku manje mkhulu le mithi yakho yenze izinto eziningi ngesikhathi esisodwa njenganalona ufana nalomuthi wakho mkhulu lempandi yakho lo okhipha ngayo idemoni noma isimo salabantu ekuthiwa banemdliwa yenza izinto eziningi ngesikhathi esisodwa mkhulu uyokunqamlela mkhulu ukusheshsha lempandi yakho mengithi ngiyayibuka imali iprice yayo mkhulu uke wenze njani ngayo ngoba phela mengithi ngiyabuka yenza izinto eziningi omunye umuntu angayithatha la kuwena mkhulu athi hayi ufuna ukuyovala mhlambe yamasela mase efika ngale athi uyabheka kunezitha ezimfuna phansi phezulu aphinda ayishintshe mkhulu khona lapho enze njani ayiphendula ayibhikise ngase10 avala izitha ngalempandi mkhulu okushuthi siyenza izinto eziwu2 ngesikhathi esisodwa lempandi le unempandi eshaya kabili lo muntu mkhulu emaprice inazo kuba njani mkhulu kuyaluma noma kukahle kuyaluma phela ngoba phela isivala lamacala yebo mkhulu njengoba yenza izinto eziningi nje ikhomba kona ukuthi hayi siyaluma nje yebo mkhulu ayisadlala nezingane yebo yona ke le yebo yokuvala lempandi mkhulu abantu abangakhohlwe emakhaya impandi yokuvala le noma ngabe yiphi inkinga onayo uma ngabe uhlushwa into enjengemoya mkhulu iyakwazi ukukuvalela lempandi hayi ke ayikwazi ukuvala imimoya yebo mkhulu kodwa umthakathi mongathi ahlukana nokuhamba ile igcikeni la ekhaya nokunakamina nokugadamela into zakho yebo ungakwazi futhi ukumvala umthakathi angaphinda azothakatha kwakho yebo mkhulu yinhle lempande kanje mkhulu ngoba kunabantu abathakathwa yihlobo zabo mkhulu thola ukuthi umuntu omkhulu akathandi ukuthi abuyisele okubi ngokubi ufuna ukuthula mkhulu ushuthi angayisebenzisa lempande mkhulu athi ngiyamvala lo akayeke ukungilandela khuze sizohlala phansi sizwane yebo sizwane yebo ngamvala ngaphinda lokho eganga la ekhaya uthini umuntu omkhulu mayefuna lempande wena uthi intuma noma uthini ngoba uvela ushaya into ewala nje mkhulu yebo mkhulu mayefuna lempande nje methe intuma kulungile iyona le yebo mkhulu ukuvala lokho nangabe yini enginika inkinga la ngabe yini enginika inkinga uyabona nako umhlola abantu abanenkomo mkhulu umuntu uhlalele uvalweni mhlawumbe unenkomo njoba nje kunzima kanje esikhathini samanje kunamasela ntshontshe inkomo omkhulu akabambeki yonke indawo akabambeka akathulakali kodwa siyazi ukuthi akhona ayayikhipha inkomo esibayeni angawavala nawo mkhulu ngayo lentuma le ziyavaleka kuyavaleka lokho ngiphela ikhaya lelo uzolivala yebo mkhulu uzovala funa ngako lokho yebo mkhulu angangeni amasela ngiwafunda ekhaya zonke inkomo zami ngiyawavala mothe nje ngiyavala uyavala uvala lo uyifuna nje uyavala yebo mkhulu into ozoyisho wena wabhala phansi wathi ngivala ukuthi ungenzekile ekhaya yiloko kuzongenzeki yebo mkhulu yebo into neyama kubona abazi bazokwenza
Yebo. Senginiphathele nentelezi enye yokuthula. Intelezi yokuthula mkhulu. Intelezi yokuthula ke inhle kakhulu ngoba siyazala abantwana kwesikhathi abantwana balwe egcekeni mhlambe nomama balwe nobaba balwe lana kuwomuzi okuhlezi kuliwa khona. Kube khona umsindo. Yebo mkhulu. Umsindo awufuneki ngoba phela nedlozi leli liyabaleka masekhona umsindo ekhaya. Yebo mkhulu. Liyahlehla mkhulu. Qheleke kube kanjalo. Khona intelezi engiyiphetheke okuthela ngayo lonke igceke ukuthela lonke igceke. Abantu ke bahambe phezulu kwayo labo kuqeqelwe khona kuyaphela nya umsindo phinde uthole umsindo. Yebo mkhulu. Noma futhi unesitolo noma ngabe nethaveni. Mhlamba ufuna abantu bagwazane babulalane mkhulu. Yebo. Okuthele lapho bazwana abantu kube simanga legcekeni kube simanga. Baphuza utshwala mkhulu. Baphuza utshwala kuphela. Yebo. Mawukube mkhulu mhlambe uzoba nomcimbi into enjengomcimbi mhlambe mkhulu uzoba necece mhlambe uzoba nabantu basemzini bazongena awufuni ukukhuluma mhlambe into engasiphazamisa imicimbi izigcina imicimbi kuthiwa hayi ekushuthi inhlambuluke ayihambanga kahle ungawusebenzisa futhi nawo lo muthi lona mkhulu wona yebo mkhulu nje uma ufuna ukuthula nje yile intelezi ozochela ngayo kungabi khona uxakaxaka nokulwa bazwana abantu balala ngeziswa abantu lapho yebo ngoba phela mkhulu umuntu uma ehlanganisa abantu kumele abagade futhi ukuthi labantu abahlanganisayo bangagcini bebulelene uhlanganisa abantu abangabola abandawonye yebo abangazani baxabane kuphuma igazi kanti wona wenza umsebenzi yebo ngalentelezi nje kuphela konke lo yebo mkhulu intelezi yaziwayo ledumile kakhulu usebenza ngayo mkhulu ngayo. Hayi mkhulu ngiyezwa abantu bakhuluma kakhulu futhi nge-stroke ukuthi hayi i-stroke mkhulu awusivezi lana awushuthi sona kanti avuka umaster kuthiwa kusona awudlala awusibheki i-stroke mkhulu. Phela ngeke ngakwazi ukushutha zonke izomngane. Yebo mkhulu yebo yebo. Ngeke ngisakwazi ukuzisho la. Yashiwo nje ngiyaziwa nje. Yebo. Hawu baningi abantu osukube wabasiza nge-stroke mkhulu. Yebo number 1 ulapha le-stroke isifo sohlangothi. Yebo i-stroke mkhulu ngishawe ushawe stroke sashukela. Yebo kuyafana ngizokuthi lapha ngendlela eyodwa isifo ngendlela eyodwa. Yebo mkhulu yebo ngoba ushawe inyoni. Yebo uma ushawe inyoni ubala lo into yomoya nje mina ngiyibheki into yomoya mkhulu ngiyibheki ngoba ngase ngikhulume nje umuntu mawushilo wathi usuya kaDube. Yebo uma uzanelwane la lo muntu ushawe yilwane ziyeza ukuthi asekuyokaDube manje. Yebo zingahlamba silapha phezulu ziyojika lezi zilwane sike igubezele lo muntu ufike sengcono lekha ngibe sengiqedela nje mina ngoba igama nje lilodwa mkhulu igama nje lilodwa. Yebo bangena abantu egcikeni mkhulu athi umuntu hayi kwathi idwi mangifika la ekhaya wathi nje idwi mengingena le egcikeni. Yebo mkhulu lento ngizwa mengijika lapha phezulu kwaba ngconywana. Yebo mkhulu ngifika sengiqedela ngilapha kakhulu izinto ezomoya ufufunyane nje mkhulu awulibheki yini lo into encane lokho. Yebo mkhulu into encane nje lokho into encane lokho. Yebo abantu bayakhuluma mkhulu kwimida bayasho ukuthi cha impela bake bakubone impela ukuthi ubhizi ne-stroke kodwa usifaki i-stroke lana. Ngiyaxolisa nje. Yebo mkhulu ukushaya ngamalini sona mkhulu kuze bazokwazi nabanye abadinga ukuthi ngoba phela isifo se-stroke mkhulu into ekhona yonke indawo and into ehlupha imindeni nabantu abaningi mkhulu abangakwazi ukuthi basizakale umuntu azithole esekhubazekile mkhulu ebazi kahle ukuthi wazalwa yena engakhubazekile ngenxa ye-stroke. Isifo se-stroke ngishaya ngo-2000 rand. 2000 mkhulu 2000 nje kuphela. Yebo lapha ngize ngiyosiqeda. Yebo mkhulu yebo manje lapha ngize ngiyosiqeda. Yebo iqiniso mkhulu ukuthi isifo se-stroke wena uyashaya iqiniso lelo. Yebo mkhulu yebo mkhulu yebo mhlambe kumuntu oseneminyaka mhlambe engaphezulu kwe-U4 mhlambe mkhulu esenaso kube njani uyashayeka na ayikho inkinga. Ubuza kahle kakhulu yabona mase egongobela kakhulu seleminyaka eminingi hayi yebo ngiyahluleka kuba nzimana kodwa nje lawo nonyaka yebo kuza nganeno ke ubala
Iminyaka mhlambi imithathu mhlambi imibili uwodwa. Ubala lokho. Uyawushaya lo minyaka Ukhuluma emithathu. nje ukuthiwa imshaya manje usinda manje. Simshaya manje usiqaqa manje. Mayefika nje umkhulu kuwena mhlawumbe umuntu ufika nje usebophekile kuthiwa simshaye nje emva kwe-hour noma emva kosuku usiqaqa manje leso. Ulele umqala ubhekele nani. Ulimi luphumele ngaphandle. Uvusa manje ngamshunisela nje na kuphelile ngalo. Ngempela mkhulu. Hawu njalo nje Hayi babukele emakhaya ningakhohlwa ukulike niphinde nisubscribe. Mkhulu uyatholakala and impahla zakhe yonke impahla yakhe iyatholakala noma ngabe ukuphina indawo uyaposa umkhulu uyibone nje isiqhamuka kuPep olapho ngakini noma ngabe iyiphi indlela futhi esingayisebenzisa ukuze ukwazi ukuthi uthole iphasela lakho siyakwazi ukuthi sikuthemelele noma ngabe ikephi la ukhona noma ngabe ukuphi use eMpumalanga ule eCape Town useGoli yonke indawo mkhulu uyatholakala mkhulu. Kuyatholakala. Ama branch kodwa mkhulu uzowavula kodwa nini endaweni ngoba mkhulu abantu bafuna nama branch mkhulu abantu bayakhala. Yebo mkhulu bafuna ukuthola yonke indawo. Amandla sena wamaningi. Yebo mkhulu. Kodwa ngizozama nje ngathi abafana yena babeke lapha koGoli. Yebo mkhulu. NakoMpumalanga khona nje maduzana nje nako Cape Town ngizozama nje maduzana. Utholakala usemaplanini mkhulu. Ngisemaplanini lokho. Yebo mkhulu kuzozamela. Yebo asibonge ke babukele emakhaya ningakhohlwa ukuthi ni like niphinde ni subscribe. Umkhulu Dr Dube le iyona ingqungquthela le uyena umkhulu osipha impilo siyaphila nje namhlanje ingenxa yakhe uthe esandleni uphethe intuma umkhulu ningakhohlwa intuma yokuvala iyatholakala intuma yokuvala noma ngabe iziphi inkinga onazo iziphele inkinga uphinde kutholakale intelezi yokuthula la kumkhulu noma ngabe une car wash mhlambe kunabantu abafika bakuhlibhizisela into zakho bayilahle lapha kude uthi uyafica i car wash yakho la Dube khona nasemgaqweni isihlibhizekile umkhulu nawo umuthi ukuthi labo bantu labahlukane nawe phansi ngale ukuthi ubaxakazise nize nikhiphelane izikhali kube khona ukuthula emhlabeni kaJehova babukele emakhaya ningakho ukuthi ni like niphinde ni subscribe siyabonga kakhulu. Siyabonga. Yebo mkhulu. I-20 July alwa mina namhlanje sesifikile abantu baqhwela indlu ngabona kuminyene umuntu athi sobungaza lo